Hawu, ubaphatha bonke abalandeli bakhamnandi. Umuntu obosasho ukuthi bevotele. Ukhofi yenzeka ukuthi khona. Ngibona bafana hey. Ngicela phela kwesithi ngibekile la. Ngifuna isithi, ngifuna isithi. Ayithathe ngivotele kuphela nje kulula. Bangafela bapha. Avela wa. Ngisithi ngicela uvote baba. Vote phela. Vote manje so. Ufuna uvote la isithi. Vota. Cela isithi. Same time. Uvota nje kaningi ngathi ufaka umbele esakeni. Noma ka 45 kanje vote. Vota MTC. Ufuna ukuvota MTC. Ufuna ukuvota MTC. MA Makamnandi Best Maskandi Artist. Category yesibili ithi MTC. ICT. Of category yesibili ithi MTC. MA Best Maskandi Artist. Uphinde uthi MTC MA Makamnandi Best Newcomer. ICT. Akala. Yabo. Athi baphindele live lapho. 1 2. Bathi baphindele live lapho eduze kwabo. Cha basho ukuvota lapho. Ukuthi uvota kanjani? Yeah. Okay ke.